Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Bayede siyabingelela kakhulu sanibonani molweni dumela ngibhonjode madekwane demasheroni yendaba bodadewethu nabafowethu ithi ngabankulu engabusazekeka ngifisa ukuthi kuona wonke umuntu obukela le video ngishare istory nje sifishane ngokukhulu ukujabula nokukhulu ukubungaza nokutusa umsebenzi emihle ngiyibona yenziwa abantu abahamba nami abegodlweni zodokotela nasi sipho esingahambi sodwa sihamba nemali ethizeni engeke ngikwazi ukisho la ngokululekwa yini njalo ukuthi ungabe usayisho imali noma ungabe usalisho inani lemali olinikezwe umuntu la kwi-social media. Ngiyabonga kakhulu ngidlulisa ukubonga okukhulu emndenini wakoSompisi oMphemba siyabonga kakhulu imisebenzi yenu iyabonakala ngifuna ukuzivula ke lesi sipho izwe lonke libuka isipho lesi engesiphiwe ubaba uMphemba kanye nomama uMphemba shuthi ke abantu abashadile laba abathi MC Pholo wasicela usikhaphe siye komkhuluncwane siyothatha u0 to hero usekwi special sika 15000 rand siyaqonda ukuthi u55,000 kodwa sicela ukuyothatha u15000 rand angakaphelisha inyanga ke ngani zakwethu sebengenzele likhulu bafike bazokunikeza itshe lemali base baphinde bathi nakho okuyoba umfanekiso wethu oyohlezi ugqokile noma oyohlezi ukubuka ukhumbule thina oMphemba nakho kusha brand new from the box njengoba nibuka nazi izinto zakhona nakho nakhona ngifuna ukuligqoka nje izwe libuka libuka lonke izwe ngenxa yokuthi ngiliphiwa abantu abangenza ngikhuthala ukuqhubeka ngishuthi inyanga ngiyakhuthala kakhulu uyabona liseno plastic nako plastic lifanele ngilihlibule phansi kwenu ungabe uyakwazi nimapholoba ukuhlibula ngazi sho nothi kuhlitshulwa kanjani ke uplastic hayi ake ngilifake khona lise no plastic nje kanje ngifuna nibuke lapha awusuka madoda cha ukuzobonga nje nokutusa umsebenzi womkhuluncwane abawenzayo belekelela abantu uthi ke okaSompisi kanye nomama uSompisi siyabonga amapholoba obekudliwe isikhonyane kubuyile njengoba nathi sizokunikeza abantu abafike lapha kwamkhuluncwane balichaza into ethi base businessini esinesikhathi yabakhona awusuka madoda ngithande leyo nto nje base bathi nali iwash mfana base bathi nawo cash omncane eceleni ngajabula ngendlela eyisimanga kubongwa amandla ka0 to hero ngifisa ke kuloyo othi akasakholwa lutho ngifisa kuloyo othi yena akasenandaba nento ephuma ezinyangeni seyasaba isho ukuya kuzona ake ukuyeke ke manje ukuhamba wedwa ake sambe nawe hamba nami imini ozokuyalela imini ozongena nawe imini ozothula usizi lakho uyitholele u0 to hero na ubuye uzobonga ngobubenyebenye obunje uyabona na ubuye uzobonga ngento edurayo ebizayo kanye no cash njengomndeni wakoSompisi babonga kamandla omkhuluncwane ababenzele bona bathi bona bebedlelwa imoto bathi futhi into ebacabanga ukuthi iyona kanye ebibalimaza kakhulu ilento ukuthi uma beyohlola kuthiwa izinto zabo iphethwe komalume njalo ke mabenza umcimbi wagogwabo komalume kuba nezimo mhlambe kuvuka izikwelete kade zalala ibhizinisi lelama blocks abanalo balimani lishone phansi abantu abasenza ilutho bathi ngapha itavern yabo ibise inedumbu abantu abafayo kodwa namhlanje kuyagcwala etavern ama blocks ayathengwa kwazise ishuhulumeni imbala njengoba akhe izindle endaweni yangasemakubo nje kuthengwa ama blocks kubona hambe yokuyokwakhiwa ngoba ama blocks abo asezingeni liseqopheleni eliphezulu baba Sompisi nawe mama Sompisi angifuni kube ngathi ngiya advertise kodwa ngizotusa iqiniso lenu ngizotusa ubuhle enibenze kimi nithi mapholo manje sibonga amakhahla kancane kodwa soqala sibonge wena ukuthi ube nesibindi wathi asihlangane eKing Shaka Airport
wasithatha ngeemoto zakwakho wasiyisa eDurban lapha yana esigodlweni somkhuluncwane sakuthola ukusizakala. Akukapheli shinyanga ibhizinisi lethu lihamba ngendlela eyisimanga and abantu akade sebengasasithatha inotice nakade besikweleta sebeyasikhokhela. Angifuni ukubala kube kuningi nikusho kumina kodwa nithe nanku cash mfana nase nithi ke nayo into yakho entsha ceke ezoba uwoqala oyigqokayo ngase ngiyikhipha njengoba kade ngiyikhipha phansi kwenu ngayifaka. Ngiyabonga kakhulu emndenini wako Sompisi, Inkosi nibusise nihlenge ninakekele nikhule njalo. Amandla niwanikezwe u0 to hero, amandla niwanikezwe umkhuluncwane. Niqhubeke nokwaphatha kahle, nithobeke kuwo ngoba nakumina kubhlungu ukuza umuntu ethi ngaye enyangeni ngangakuthola ukusizakala. Kodwa mangithola ithelo, ngithola incomo, ngithola izipho ezivela kumuntu engimhambisile wafika walithola usizo, ngiyajabula kakhulu. Manje ngithi sho ubane ngangikhuluma ku TikTok, ishubane ngangikhuluma ku Facebook kabi, noma ubane ngangikhuluma ku YouTube kabi, kodwa bakhona abangikhuluma kahle nabangenzela izinto ngenxa yesibindi engibe naso sokuphakamisa into yakithi yesintu lapho khona inyanga ibukeka idelelekile kodwa ngafika mina ngawuthatha umsebenzi wawo ngayikhuphula ngazisa phezulu. Namhlanje nginenyanga ezikwazi ukuthi mayilapha umuntu ungaphelisha inyanga umehluko usukhona. Asambe nawe ke sekamkhuluncwane wena osuthi sebehluleke baningi kodwa ubungakaye kamkhuluncwane ufuna ukuyothola usizo. Angizoyimemeza inamba, bukela iscreen njengamanje. Inamba nazi zishicilelwe la. So lokhu uqale le video inamba beyilokho ivela. Izona namba ke zomkhuluncwane lezo. Bafonele. Uthi angifuna okunye. Angifuni into ezoba umdanti. Sengifuna u0 to hero. Nginethemba futhi ngineshow kunomama walapha ya Eastern Cape naye futhi osekhulume enye into ethi mapholo bangekudala ngizokwenzela kakhulu. Manje ngithi ke mina ayikubuyela amandla engilose sibani senkazimulo izipho iqhamuka ngapha nangapha ngenxa yesibindi sami nokuthobeka kwami. Ngithi woza baba woza mama anginihambise komkhuluncwane nizolithola usizo. Nami ngisho ngingagayi muthi kodwa omkhulu abawugayayo bethi ngempela amapholo balomuntu omlethile sizomenzela iqiniso lifike lenzeke ngempela futhi iqiniso umuntu abuya azobonga. Njengoba ungibona nje ngishaya ngobenyebenye uyabona ubenyebenye. Ayi bafowethu mina phela ngibonga uncane ngibonga okukhulu. Ngibonga yonke into. Lokhu hayi akukho kuncane futhi akukho okukhulu kodwa ngazi kuyini enhlizweni yami ngijabule ngifile ngendlela eyisimanga. Ngibonga nje lo mndeni othi cha sithe ake size nje sisongcebeleka siphumuze inhliziyo eDurban kodwa sathi ngeke sikwazi untate emadolobheni emamoli silale emahotela aphezulu stante sibukele ulwandle senze yonke into sizohlangana nawe phela santanta la bese ubuza uthi awanisasho ukuthi selaba mnandi kusho umama ke umama Sompisi uthi anisasho ukuthi selaba mnandi. Sakhetha ukuthi asiqale kuwe emapholo basizobonga. Kusasa sobe sihlangene nomkhuluncwane nakhona futhi siyobabonga bazokutshena ukuthi nabo sibabonge kanjani. South Africa Ningizimu Afrika ngale kokupholisa amaseko zisekhona izinyanga ezilapha ngeqiniso. Wobheka ngoba laba odokotela engikhuluma ngabo oncwane bazalwa yisende elilodwa baphila bobabili. Imindeni eminingi ngeke ufice insizwa sandawonye zigaya umuthi zizwana zombili zijwayela ukunukana kodwa lezi zifundile ngoba zayiswe ezikoleni eziphezulu zakhuliswa ngenhlonipho zaqeqeshwa ngokubambisana zenza imisebenzi ekhomba ukuthi omunye umuntu ungamnyanyi lase lithi idlozi sondelani la nakhe sinipha kona thina esifuna ukwenzela isizwe nizothi niyenze eminye imisebenzi yeni kodwa nakho kakhulu esifuna ukwenza. Ingakho ke benza umsebenzi wesintu. Uyazibuza omunye umuntu uthi labo omkhuluncwane konje obani ilamakhehla amabili angaveli emavidweni engihleze ngikhuluma nawo uzwe iphimbo lawo uzuzibuza ukuthi hawo lezi inyanga engafuni ukuvela inyanga enjani engathanda igqa engalithanda udumo. Bathi ke into abazibophezela kuyo becela ukuthi ke umsebenzi wabo manje uvuleleke ngoba amakhasimende abo ayanxusa ukuthi awuye kubantu umsebenzi. Bathi ke kodwa bazozibophezela ukuhlonipha idlozi nethonga ukuthi ngeke bevele ngoba babona unontanda kubuka noma abantu abazoduma kodwa mawufika esigodlweni umbuka nje obubuka mina. Mawufika nje esigodlweni uxoxa naye njengoba usuku uzibona wena. Ayikho indaba zama mask, ayikho indaba ukuthi ungale kwalolunye udonga wena ungale kolunye udonga. Uxoxa naye nixhawulane naye nehagane nenze konke uyibuza imibuzo uzukukhathale. Bayahlola omkhuluncwane ngo600 rand
khumbula bane-special sika 50% kule nyanga kaJuly, zonke izinto zehle ngo-50% off. Qikelela ukuthi uba ingxenye yakomkhulu uncwane, nazi inamba escreenini. Nguwena ngabe ngiphuthuma manje. Masithi 50% off uzothola umunye umuntu shothi u02 Hero u27500 cha. U02 Hero umile ku15,000 rand, uyozubuyele ku55,000 uma kusombuluka inyanga lezoqala kaAugust. Okwamanje ake ugijime uye komkhulu uncwane uyokuthola ukusizakala, noma bhuka njengamanje uthi ngibhukela indaba ka15,000 ngifuna u02 Hero, nami ngifuna ukufana nale mndeni yakhe ama-blocks enama-tavern ebolekisa ngemali abakwaSompisi. Siyabonga mawami, ngiyabonga ukuthi ungabe umama onomona. Indoda yakho ithi mayikhuluma nomunye umbhemu bese nibona nobabili ukuthi yini enhle engamfanela. Inkosi nibusise. Nazi inamba escreenini kuloyo naloyo ofisa ukuba ingxenye yokuhamba nami singene nawe esigodlweni uthole ukusizwa lapha kwancane. Thank you.